UNtombi futhi Khumalo uxakekile ufuna ukubona indodana yakhe ithola ithuba lokuphila impilo ejwayelekile. U-Alondwe ukugula kwakhe kumqale ena 3 months. Sasesihamba naye siya kudokotela wasendaweni eBergville uDr Umthabela. Umthabela wasibhalela incwadi saya esibhedlela eMaus. Sasuke eMaus saya esibhedlela saseMnambithi Ladysmith. Sasuke Ladysmith saya eGrace. iGrace seyisibhalela incwadi saya eNkosi Albert. Sabuya eNkosi Albert sase attenda nje kakhulukazi iGrace until kwaze kwafika u2023. Lento ya Alondwe bhuti ikhula naye. Ngoba ekhula nje ngoba manje usena9 years. Uzothi 10 nge3 zikaJune. Kuthathe odokotela iminyaka eyisishiyagalombili ukuthola ukuthi u-Alondwe uphethwe yini. Baqala bangayibona kahle ukuthi yini lena emphethe kwaya basesebengitshela ukuthi ihygroma lemphethe. Bathi nabo isifo abangasazi abangeke basichaze ukuthi sidalwa yini. Kahle kahle sithema sesikhuluma nabo odokotela basho ukuthi shuthi ilona yakhe ayiphefumuli kahle negazi lakushuthi alihambe kahle. UNtombi futhi Khumalo ukhungathekile ngokuqoza kokwelashwa kwendodana yakhe. Azange basho bhuti ngiyabona ukuthi lezi izibhedlela lezi zaka government shuthi mhlawumbe azinabo odokotela laba abafana nodokotela kubama private mhlawumbe bona into eyenza ukuthi bangakwazi ukumenza operation mhlawumbe bayabona ukuthi angeke bakwazi noma kunomngozi. U-Alondwe ufunda ibanga lika grade 4 esikoleni samabanga aphansi iNtombane Primary eqhele ngebanga elingama-kilometer 4 ukusuka ekhaya. Ibamba likathishanhloko kulesi sikole uBongekile Shabalala lithi ikhathi beqala ukubona u-Alondwe bashaqeka njengoba lesi simo akuso singejwayelekile kulomphakathi. Ukuvuvuka kuphazamisa nokubona uma kufundwa ku-Alondwe. When he came, we were like, wow, but we didn't want to make him see that we are surprised and shocked of his condition. So he's a wonderful boy. He's easy to deal with. He's doing well in class, although sometimes his eyesight may fail him a bit. Isikole kwadingeka ukuba siqinise isiko lokulwa nobhokolo ukuvikela u-Alondwe. They accept him as he is. He's like a normal child to them who just lives with something different from what they usually see. U-Alondwe uchazwa njengengane ehlala ijabule. Elithanda futhi ibhola kanti ke ufuna ukuba ummeli uma ekhula. U-Alondwe ufuna ukuphila njengazo zonke izingane futhi unethemba lokuthi uzolithola usizo ukuze kufezeke izifiso zakhe.